Kenzeki kubantu kuJehova kuyenzeka okungenzeki kuzeki kubantu kuJehova kuyenzeka. Bengathanda ukuba masibe khona sonke khona baphilile. Ngicela senze lo mthandazo with a loud voice. We understand this person. Ngicela niboleke iBhayibheli Yesu. Ekhaya kaYesu. Ncwadi yaMahubo chapter 51. Ekhaya kaYesu. BaseNazaretha. Ngicela sifunde senze siqale kuverse number 1. Ekhaya kaYesu. Ihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Yesusa iziphambeko zami ngokobubele bakho obukhulu. Ndiqalele nzima basi lanelane nemveni kwami. Ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Yesula iziphambeko zami ngobubele bakho obukhulu. Ngigezisise ebubini bami. Ungihlanze esonweni sami. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Isono sami siphambi kwakho kwanjalo. Isono sami siphambi kwami njalo. Ngonile kuwe wena wedwa. Ngonile kuwe wena wedwa ngokwenza okubi emehlweni akho. Ukuze uthiwe ulungile ekukhulekeni kwakho. Uchache ekwahluleleni kwakho. Bheka ngazalelwa ebubini. Umama wami wangithabatha esonweni. Bheka uthando iqiniso ngaphakathi enhlizweni. Wangifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Ngihlanze ngehisophi ngihlambuluke. Ngigeze ngibe mhlophe kuneqhwa. Ngizwise intokozo nenjabulo ukuze athabe amathambo owacobozileyo. Ngizwise intokozo nenjabulo ukuze athabe amathambo owacobozileyo. Fihla ubuso bakho ezonweni zami. Wesule zonke izenzo zami ezimbi. Nkulunkulu dala inhliziyo ehlanzekileyo.
uvuse umoya oqinileyo ngaphakathi kwami, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho. Ungangamuki umoya wakho oyingcwele. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase ngomoya ovumayo. Cela sithandaze sonke, cela siguqe ngamadolo sixolise Nkosini.